Isimo besisimbi egcekeni lasekhaya koMseleku ngoba ubaba bekayindoda ephuza kakhulu, ephuza utshwala, engafuni ukwenza lutho ngaphandle kokuphuza utshwala. Ubekathi mangabe efika egcekeni ephuma kodakwa sibaleke ubusantu sihambe siyocasha ngale emva kwamathuna ngoba ubaba bekade enesandla enjalo. Uyabona egcekeni lokoMseleku igceke elikhulu kunobhuti abathathu, ubhuti omdala ophakathi nendawo mase kuba omncane, ubaba-ke yena uwubaba ophakathi nendawo. Kodwa beseze sakhishwa amaqhugwana amabili orawundi ngendlela ubaba bekayiphatha ngayo. Thina-ke besiphumile sigcwele amaqele sibambe amatoho. Umina ngiwashela abantu, ubhuti wami omncane uMseleku omncane yena-ke bekade ebhizi ney'nkomo, elusa iy'nkomo zabantu. Mase kuthi uma ubhizi uhlakulela abantu iy'vande zabo. Kuthi ekhaya Nkosi yami, because uma bekanesandla esihle akhulise kwamaqhujana, uMseleku mangabe efika bekathatha lowo maqhujana awahobele ebhodweni athi ngihashukile. Phela ubaba besephuze kakhulu waze waba nevoice eshili. Kwamali leyo encane esiyitholile ematohweni, because ematohweni emakhaya ayimvela kancane, ubaba bekayintshontsha. Leyo mali besiyibekela ukuthi nje sifuna ukuthenga impuphu. Nedima esinempuphu siyobe sesisheba ngembhido, kusho ukuthi imfino esobe siyiqadulile because behlezi sigcwele amaqele sikha nje imfino every day. Cela ukukutshela-ke uMseleku bekayintshontsha kwayona leyo mali. Uma ngelinye ilanga angibize ejabhile ebusweni bakhe. Uma, because vele inyembezi bese kuwukudla kwethu, isimo sikababa besisiphatha kabuhlungu. Angitshela ukuthi mntanami nginento la engicabanga ukuyenza engqondweni. Ngithule nami ngilalele. Isimo sikababa kwakho asisoze sashintsha, siyohlala sinje. So mntanami asikwazi ukubuya ekhaya ngoba ekhaya uma banobaba bavelane bathi sanikhipha ngebhokisi la, asibafuni omabuye emendweni. So ngicabanga ukuthi mntanami ngoba asisana choice, the only choice esinayo, umcebo esihleli nawo la endlini, ubaba wakho. Ngicabanga ukuthi ake sithwale ngobaba wakho, ake senzele imali mangabe sefile, sisenze sacrifice ngaye, sithola imali, at least siphume, because siyinhlekisa mntanami endaweni, hlezi sidunusile emaqaleni sikho imfino. Mangabe kwanethwa nje imfino abantu sebeze beyahleka bathi iphumile ngala. Mntanami, this is the only solution engiyicabangayo engasiphula kulobuhlungu nokuhlukumezeka esikubona, because uyambona umfowenu omncane uMseleku unamaphupho amakhulu okuya enyuvesi. Uzoya kanjani enyuvesi mangabe nobaba oyisidakwa? Unamaphupho amakhulu uthi yena ufuna ukukhonkara le situation esikuyona. Ngivelane ngithi go for it, because ubaba uyafana nomuntu ofile ebephila, uyifele nje, ngcono afe asinikeze umcebo. Ake ngempela umana-ke waya-ke ey'ndaweni zobumnyama emahashahasheni. Mekafika kule ndawo zakhe zobumnyama kufike kuthiwa hamba uyovula ibhizinisi. Lelo bhizinisi thina sizobe sesilenza lichume ngokuphindaphindiwe. Hey, uma engena capital iliphi ibhizinisi angalenza? Ngicela ukukutshela-ke wahamba wayocela imbewu ku-agriculture wethu. Waqala-ke manje uma walima-ke, salima salekelela sinoma Nkosi yami sagcwalisa amaqele, because vele emakhaya there is a lot of vacant land. Eqhugwaneni lethu lesa sisikelwe lona, there was a lot of vacant land. Ayisaqala kule vacant land, safaka imbewu lesinikeze agriculture. Nkosi yami singalala ubusuku nemini, nechance esiyitholayo sifaka imbewu, shutheka imbewu. Hake ngempela-ke the time iy'tshalo zethu seyikhulu embewini, yabona abantu bake badlule basihleke sichelela, Nkosi yami, basihleke bathi kodwa le ihlupheki. Nake naqalekiswa wey'ngane zabantu. Niyabazi abantu basemakhaya banjani, bayahlekana ingcaca, ngiyakutshela. Kuthiwa ubaba ematshalweni kuphi wafike nje wabanga iy'nyama zamadili kuphuzwa abanumzane bendawo, waze wagcina eshayeka ubaba, kanti uzowa ngekhanda edakiwe. Wagcina eshayeka wathi uyabaleka wawa ngekhanda etsheni, washona kanjalo. Washonela le ematshwaleni, washonela enkosini, shukuthi because wafela ekudleni kwakhe, ebulawa yikona ukudla kwakhe. Ake ubaba emva kokushona kwakhe, ngicela ukukutshela izinto lezi sasiyitshalile zavelane zathi vumbu ey'nyangeni ey'ncane nje ubaba eshonile.
zathi vumbu izinto, zathi vumbu zagcwala yonke le vacant land lesasitshale khona. Ngisho nala esasingawujojanga khona imbewu, as long as kuseduzane kwakube ngasi sitshalile kwagcwala. Cela ukukutshela usikwakudunusa ama-truck ey'tolo ey'nkulu ezolanda lezinto lezi esiy'tshalile ezoyilanda. Cela ukukutshela ukuthi isivuno sethu sokuqala sasichichima ngendlela exa kukwenza ukuthi sasinikeza imali eningi eyasenza ukuthi size simuve siphume emakhaya. Sibone ukuthi asisakwazi ukuhlala la emakhaya, sesinemali kakhulu. Sesinomuzi nemoto ema-suburbs manje sesiphila butebo, siphila kahle. Emva kwesikhathi ngithola senginengxoxo ejulile noma wami, very worried ukuthi phela kuzodingakala enye sacrifice. Into esizoyithini le? Sizoyenza kanjani lento? Because kuzodingakala ukuthi kuchithakale elinye igazi very soon. Elabani igazi esolichitha because ukuchitha likababa wakho thina besifuna ukuthi sifuna impilo engcono for 3 of us. Elabani igazi ezochitheka, alikho igazi elizophuma la, kuzokwenzakala kanjani? Sizobuya back ekuhluphekeni, kuzokwenzakala kanjani? Ngithi don't worry, I got everything under control. Umseleku ngelinye ilanga ngamdaka ngakhiqiza imkhiqizo yakhe isidoda sakhe esiningi. Nginama-surrogate engisayina ama-contract nawo. As soon as kufika isikhathi leso, ngiyobe sengithatha one of imbewu lezi engiyistorishile eyibekiwe endaweni ethizeni kwabanye odokotela, ngimithise lama-surrogate. Wenzeke umhlatshelo njalo. Uma ngabe kuzokwenzakala umhlatshelo, siyawazi ukuthi ufunala emva kwesikhathi singanani. Ngimithisa i-surrogate, isisu sichitheke zingakapheli iy'nyanga umuntu ekhulelwe. Uyazi ukuthi kuma-surrogate ami sisayina ama-non-disclosure agreements. Umuntu akakwazi ukutshela umuntu ukuthi wakwakhulelelwa umndeni wakoMseleku, akwazi ukutshena umuntu, akakwazi ukukhuluma lutho ngodaba lethu. So besiphila leyo mpilo-ke kaMseleku, siphila impilo ebutebo. Umseleku wethu omncane, ubhuti wethu semdala phela manje, usefundile, wayithola le mfundo ayifunayo, wayithola le msebenzi le ayifunayo. Akazi ukuthi siphila nje it's because of isidoda sakhe, because now sesiphila impilo ebutebo, kumnandi ekhaya, ikhaya lifudumele. Kodwa ama-surrogate nje abhizi wona, siyawakhulelisa mangabe kushoda isikhathi, mabe khona isikhathi. Iyaqala ke manje lento lena kwayinom ukuthi sengishintsha odokotela mina abenza ama-IVF, sengishintsha odokotela abakhulelisa ama-surrogate, sengishintsha kuphi. Ngilokhu ngilandile nje iqanda lapha because ngangwastorile. Ngilokhu ngilandile iqanda ukuthi ngibe busy, ngiqhubeke ngenza umsebenzi. Mangabe amaqanda phela, umfoka baba bakithi ngimenze njalo, ngimfake ebuthongweni obudiphi obujulile, ngiphinde ngi-extract amaqanda la kuyena. Kodwa inkinga engisenginayo-ke manje ukuthi emini ngiyajabula, ngiyahleka, kodwa ebusuku ngiyayibona le ngane yonke le mphefumulo igaqa phambi kwami, idlala phambi kwami, yonke le mphefumulo, zonke lezisu ekudala ngiyichitha ngokuthwala kwami, ngokuthwala nje kwasemndenini ekhaya, ngoba bese kuwumina ungqoshishilizi oqhuba wonke lama-rituals phambili. Ngicela ukunikhumbuza ukuthi si-available on YouTube, Buzz SA, and we are also available on Facebook, Buzz SA, on TikTok as well as Instagram. Ngizoyibeka lapho-ke indaba yethu kwanamhlanje, iyolala ibone ney'tori ey'landelayo. Buzz SA to all social media platforms. Siyanithanda kakhulu.